Ngibingelele kubathandi bomculo kaMaskandi onibingelelayo ukhangelani odume ngo DSD eqenjini losaziwayo. Ngilapha nje ngizonethulela icwecwe elisha elizophuma maduze elisihloko sithi ngiyashisa be. Nengoma ephakathi ke zonke ziyashisa, akushisi mina ngedwa neCD iqhubulayo liyashisa. Icwecwe linengoma ezu13 zihlabahlosile zonke ngokwehlukana kwazo zimnandi zonke. Njengoba nazi ke ukuthi njengoba siphilela uthando sesothandweni zikhona ingoma zothando. Siyazi lapho ukuthi akekho umuntu ongenayo iX yakhe. Ikhona ingoma lapha ethi buya sikhulume uthanda ligugu. Lo ngaba khona nami lokuthiwa nje uthando. Asikho isalwazi sothando noma ikhehla lothando. Kukhona ingoma lapha kubashayeli bamatekisi lapha lungisani bafutha ama-permit lapha ngoba ngiyazikhalela lapha endleleni nithi ungemuvimbile sodlula kanjani. Siphinde size futhi kunengoma lapha ehlukile kakhulu engicule nezinsizwa eqhamuka ngapha ngezansi amabhenanyawo ayithi impela olubamba lingashoni. Eziningi ngobumnandi nje bazo nangokwehlukana nawe uzothola yakho oyithandayo. Kulokhu bengenze okwehlukile kuma album osaziwayo ngifeature abantu engomeni ezintathu ngokwehlukana. Kukhona ingoma engicula namabhenanyawo bese ngeke ngaveza kancane. Ikhona ingoma engicula nomjikjelwa. Kukhona ingoma engicula nothando luni iphumula lwengane zoma. Ngibonge kakhulu kubantu engisebenzisane nabo abafana noThuthani Ndlovu kuya emuva kwabezinsimbi abafana noFalabo Maqhude Phataphatha Stop Sign. Ngiphinde ngibonge kakhulu inkampani yezingane zoma esalokhu sibambisene nayo nje njalo. Ngibonga kakhulu. Ngicela abantu baphume ngobuningi ngomhla ka10 November beyothola iCD labo ngiyanithembisa ukuthi uyolala kuhle kamnandi leyo langa kuzobe kulahleka iremote endlini ngoba ayikho ingoma edlulisayo. Impela iremote uzoyibheke ngoJanuary ngendlela iCD elimnandi ngakho futhi nami ngiyasaba ukuthi lo mgodi engiyimbele wona ngizobuya ngithini ngonyaka ozayo ngoba ayila asikhulumi ngamagolide sikhuluma ngamaplatinum kuyaphoqa. Bye.